egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Asithathe lethuba entambama bazalwane ilanga selishona sekuntambama sibingelele umphakathi wase extension 6 egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Bingelela abazalwane ngihamba nabo. Haleluya bazalwane. Size lapha kule ndawo asibethanga ukhulu kepha silethe indaba evele ezulwini. Nisibona nje bazalwane asihleli siyaphuthuma sihambisa nasi izindaba eziphuthumayo. Umbiko suphethe uyaphuthuma bazalwane, ingakho kungavumanga ukuthi sihlale emakhaya. Usibize ukuthi sithathele lesi sikhathi sanamhlanje sidele konke besingakwenza size namhlanje endaweni yase station 6 ukuzontshela ukuthi yebo ngempela ukhona uNkulunkulu ezulwini, yebo ngempela uyabusa kuze kube phakade. Abakhuluma kahle bathi uye izolo, uye namuhla, uye naphakade. Sizomemezela leyo nkosi yamakhosi, sizomemezela uNkulunkulu ongadalwanga ngabantu, uNkulunkulu ongabekwanga ngabantu, owayekhona umhlaba ungakabi bikho, oyoba khona mhla umhlaba usugoqiwe. uNkulunkulu ohlele endaweni yasemaphakadeni, indawo enganasuku, indawo enganasuku lokuzalwa, akanasuku lokufa. Silethe nazi indaba zezwini eziphuthuma egameni lenkosi uKristu. Aya! Olubingelela bazalwane, igama ulindo isibongo ngaNkosi umntwana kaNkulunkulu bazalwane. Ngenzela umusa nami ngelinye ilanga 2014 ngathi nizihambela nami, ngingayifuni le nkosi, ngingamfuni lo uNkulunkulu. Kwasho ukuthi umuntu kaJehova uma ngabe usukhombile okanye isandla sikaNkulunkulu ngabe sesiphezu kwakho, uNkulunkulu ukulanda naseyindaweni ezidelelekile, uNkulunkulu ukulanda naseyindaweni esinganathemba. Yebo kulabantu uNkulunkulu abalanda endaweni ebebangafanele ukuthi babe kuzo. uNkulunkulu wangena nabesitelekazi angene khona alanda abantu bakhe. uNkulunkulu ukulanda naseyindaweni lapho abanenge baze bangene khona. uNkulunkulu ukulanda usibanjwa indakamizwa sengasanathemba. Abantu bazathi awusake usaphinde ulikhafe. Lapho uNkulunkulu wasezulwini ehle alanda umuntu wakhe. Silethe inkosi elanda abantu bayo. Akunandaba ukuthi kuphi, akunandaba ukuthi banjwa yini, kepha ntaphama silethe nayo inkosi ekhulula abantu bayo ababoshiwe. Namhlanje ntaphama silethe nayo inkosi ephilayo ememezela ukukhululwa kwabantu ababoshiwe. Yes, Lord. Come on, man of God. Come on. Silethe nayo inkosi ephilayo. Uma ngabe uhlele ekhaya okanye ukhona lapha nathi na ubhale ngathanda ukuthi ke siuhlephule abantu labaNkulunkulu kanye idlusele nayo indaba evele ezulwini, nayo indaba ephuthumayo. Incwadi uMshumayeli isahluko sokuqala Ephesians chapter 1, Mshumayeli chapter 1 from verse 1 ufundanga nayo indlela amazwi oMshumayeli indodana kaDavide inkosi yaseJerusalema. Verse 2 izelese usho uMshumayeli izelese konke kuyise. Verse 3 kuyinzuzoni kumuntu ngawo wonke umshikashika wakhe awushikashika phansi kwelanga na. Sivule uchapter 12 sencwadi chapter 12 uMshumayeli uchapter 12 verse 7. Kona lesifunde chapter asinjapeni 7 lesiyeni uverse 13. Chapter 12 verse 13. Amen. Uthi uMshumayeli nakho ukuphela kwendaba lapho sekuzwakele konke. Mesabe uNkulunkulu ugcine imiyalo yakhe ngokuba lokhu kungokwabantu bonke.
masifunda la ku chapter 1 bantu bakaNkulunkulu emakhaya lapho enimamele khona endaweni ezahlukahlukene lapho kufikela khona iphimbo lami nezwi lami. Masifunda u chapter 1 sithola umshumayeli ubhala nanka amazwi uthi umshumayeli izeleze phansi komthuzwelanga konke kuyizeleze. Ubani umshumayeli obhala lamazwi? Indoda eBhayibheli malichaza ebelithi le ndoda yibicebile inayo lonke igolide, inayo konke beyifisa empilweni, inayo yonke ingcebe empilweni, inakho konke beyifisa empilweni. Hey. Umshumayeli wangaswela lutho. Hey. Because uDavid ubhala amazwi ubhala esemdala. Umshumayeli makabebhala ubhala izwi zakhe seyifinyeziwe sekazohamba emhlabeni. Umshumayeli makabebuka konke uNkulunkulu ambusise ngakho uthi umshumayeli izeleze konke phansi komthuzwelanga kuyizeleze. Ngoba yamagama yonke into engibe nayo kuyizeleze, into engibe nayo kuyizeleze, imali enginayo yizeleze, yiko konke akwayile empilweni yami kuyizeleze. Ayikho into engibe nayo ebe isibambiso enganginikeza amandla uthi kodwa konke engibe nako kuyizeleze. Umshumayeli izeleze khuluma indoda ebenengcebo enkulu, khuluma indoda ebenayo yonke imali empilweni. Njengoba ubhala lamazwi uthi izeleze, kusho ukuthi ngamanye amagama yebo ungaba nakho manje, kepha konke lokho nako kuyizeleze. Ungaba nazo zonke izinto oyifunayo empilweni, kodwa there will come a time lapho ubeka khona ingcebo nayo uthi ubuka uphila kwakho bese yabona ukuthi konke lokho engibe nako kuyizeleze. Umshumayeli izeleze, ngibe nayo yonke ingcebo empilweni, ngibe nakho konke benikufisa empilweni, kodwa sengifike esinqumeni konke lokho engibe nako kungisizanga ngalutho, ingcebo engibe nayo ngisizanga ngalutho, imali ebenginayo ngisizanga ngalutho, ingane benginazo ngisizanga ngalutho, amakhosikazi ebenginawo ngisizanga ngalutho, izinto engiyifisile ngaba nazo empilweni azingisizanga ngalutho. Uthi konke kuyizeleze. Njengoba ngabe esefana ku chapter 12 lasifunde khona uthi umshumayeli nakho ke manje ukuphela kwendaba. Umshumayeli semdala uyabona manje ukuthi konke sekwenzekile, sengibe nakho konke, sengibe nayo yonke into ebengifisa empilweni. Uthi naku ukuphela kwendaba, uthi gcina umiyalo kaJehova ngokuba lokho kungowabantu bonke. Sisoma besela sizoni kubo bonke naku ukuphela kwendaba, ila imiyalo kaJehova ezinsukwini zakho zokuphila mawungabe emhlabeni ubambe lento ezalo mhlaba ngoba ziyedlula. Bezalo mhlaba ziyedlula. Yebo namhlanje sakuthokozisa, yebo namhlanje sakujabulisa, yebo namhlanje sikunikeza intokozo. Abantu intokozo ivele emalini zabo, abantu intokozo ivele emotweni zabo, abantu intokozo ivele ey'nganeni zabo, abantu intokozo ivele emsebenzini yabo. Ngoba ubusosebhala uSolomoni athi konke lokhu kuyizeleze. Noma ngabe injabulo yami ivela ngengcebo, noma ngabe injabulo yami ivela ngemali, kodwa konke lokhu kuyizeleze. Uthi naku ukuphela kwendaba, gcina umyalo kaJehova ngokuba lokhu kungowabantu bonke. Sothi bantu base-station 6 lezi zinto ninazo ziyedlula, konke sikubona namhlanje kuyedlula. Yingakho kunabantu namhlanje ebebangama-millionaires, kepha namhlanje abasala lutho. Lokho kumele kukhombise nenye into, into zalo mhlaba ziyedlula. Kunabantu aphele imisebenzi ebebathe kweba permanent, kepha namhlanje abanamsebenzi ngoba into zalo mhlaba ziyedlula.
kunabantu abanezinto ezinkulu banezimoto balakho konke kepha namhlanje abasanakho kufakazela ukuthi konke emhlabeni uyizeleze konke sinako kuyizeleze uma ngabe lento engikhulumayo ubona ngathi ngamanga uma ngahamba uye esibhedlela uthola abantu abalele esibhedlela ubabuza ukuthi yini into abayifisayo uma ngabe banganikezwa ithuba libe linye bonke bakhuluma into eyodwa bafisa ukuphila. Amen. Bafisa ukuphila akekho sesibhedlela ofisa imoto akekho sesibhedlela ofisa umuzi omkhulu akekho sesibhedlela ofisa imali ezinkulu kodwa umuntu olele esibhedlela ufisa ukuphila. Yebo masikaye boshali manje kuthi wavusa umuntu oyedwa uthi uyambuza ukuthi ungatela yini uma ungatela enkosini utele kube kunye uyotela ukuphila. Uma singahamba manje siye Lobathi siyovusa abantu abalele sibabuza ukuthi bacelani bayocela into eyodwa bayocela ukuphila. Akekho ocela ukubuyisela emuva ukuthi avale isikhashanyana esincane sele ukuze akwazi ukuthi achieve bekakufuna kepha bonke bafuna ukuphila. Uthi Jesu bangabekhuluma uthi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Silethe ukuphila sizothi yebo konke lokho nako ngizoqinisekisa uyizeleze konke lokho nako kuyizeleze into zalomhlaba ziyadlula. Athi bangababhala uPauli athi njengomhlaba athi njengotshani buyabuna nebhali iyabuna konke kuyashabalala yebo konke kuyophela kepha yinye into ekunikeza isiqinisekiso uJesu Nkosi yamakhosi. Silethe uJesu entambama namhlanje silethe uJesu entambama namhlanje ngiyazi khona bafikile bafike bashumela amabandla abo bafike bashumela amagama abo bafike bayishumela bona bafike bayibeka bona kepha namhlanje ngilethele indaba ngilethe indaba ehlukile. Mina ngilethe uJesu angilethanga nabandla lamuntu angilethanga nagama lamuntu ngoba amabandla yodlula amabandla yophela kepha yinye into eyokugcina kuze kube sekupheleni igama likaJesu. Hayi bengathembisa nibizophumelela kusasa bengathembisa nibizoloko ufuna ukachiva uzokachiva kepha isikhathi esisele naso asisekho sesifana isikhathi kunayizolo umhlaba uzogoqwa amafa seyahlangana useyabuya uJesu. uJesu seyabuya basana. Singavumelana sonke uJesu seyabuya akusho mina ngishumayelayo kepha kusho impawu uJesu seyabuya. Jesu seyabuya lapho kukhona amantombazane athola abantwana bese abathatha abafaka kuma plastic bag ababephe ayobafaka emgqonyeni. uJesu yabuya uJesu yabuya uJesu yabuya uJesu seduze nokubuya lapho kunabantu abadlisa ingane zabo ushefu babulala abantwana babo bonke into bengenzeke endulo nabadala bayenqabuka kuyizimpawu zokuthi uJesu yabuya. Jesu yabuya kusho mina usimpawu zalomhlaba nawe uyayibona nami ngiyayibona izinto ezenzeka manje ayisekho normali izinto ezenzeka manje ayisajwayelekanga into every day sivuka ngokusha. uJesu yabuya uJesu yabuya uJesu yabuya kusuka ingane insizwa ngami iyodlongula ugogo na 8 years kusho uthini lokho kusho ukuthi uJesu yabuya kusho ukuthi uJesu yabuya ubiseduze uJesu yabuya. Yebo ngikhuluma ngezinto ezenzeka kude khuluma ngezinto mina ezenzeka kulo mhlaba. Ingane ubuyizala ifike kuyifuna imali ungayinikezi ithatha umfoloko bese iyakubulala kusho uthini lokho kusho ukuthi uJesu yabuya. Jesu yabuya
uJesu yabuya akalibela kayikulibala uJesu yabuya bazalwane ngoba ngingayizwa into engizwayo uJesu yabuya uzisedisa amafa siyahlangana konke lokho kuba kusehlelayo akulona ishwa akulona ibhathi kama kuyakhopha uJesu yabuya kuyizimpawu zokhopha uJesu yabuya. Uma ngabe buya ingabe uyothola kuphi uJesu? Uma ngabe buya ngabe uyothola kuphi uJesu? Thina sikhule kuthiwa ekhaya baba yethi awungeni after 5. If uzofika after 5 kuyothola isango selikhiyiwe. And ungaphandle ungaphakathi. Kusho ukuthi bakuvelela ungaphandle kube ku-responsibility yakho. Kube kuyiphutha lakho. Wonke umuntu ezovelelwa yishwa engaphandle angeke icala libe kuye omemezelile. Kepha icala loba kuye yebo omemeza kunowa wakha umkhumbi washo ukuthi lemvula lena lemvula ehlukile washo ukuthi unowa ungaphakathi emkhumbini lemvula uma ngabe inetha ikhuphula umkhumbi kaNowa lemvula uma ngabe ina iphakamisa umkhumbi kaNowa kepha ngaphandle komkhumbi ayibaphakamisi kepha iyabashonsela phansi ngoba leli langa liyeza lapho kunabantu abayokhuphuka bayihlangabeze inkosi emafini akubona wonke umuntu oyophakama kusho ukuthi abanye bafisa ukuphakama kodwa ngoba lento ephakamisa thina uSiboni yabehlisa. Hey! Akubona wonke umuntu oyophakama kepha bayinkosana bayophakama. Yebo ibula lesiyenzayo yebo uyaphayisana uma ngabe umusha bani kulahlekisela ngelayini ngabe umusha bani uyaphayisa ngabe usudala bani ukholelwana usugugile yebo uyaphayisana kepha kuzokunika isiqinisekiso ukuthi after this life there is life after death. We shall spend eternity. Yabo lomhlaba uzodlula sizodlula kulo mhlaba esibona namhlanje ngamehlo enyama kunomhlaba esiyakuwo akubona bonke abayongena kepha bayongena yilabo abayothi baphila kulo mhlaba bathi konke kuyizeleze badela izinto abanazo badela ingcebo yabo bese baphakamisa amehlo abo baphakamisela kuJesu njengomqalisi nomphelelisi. Asilethanga bandla lamuntu asilethanga gama lamuntu kepha silethe uJesu ophilayo silethe uJesu ophilayo silethe uJesu osindisayo silethe uJesu okhululayo silethe uJesu onamandla silethe uJesu ovuselela amandla. Yebo ingane zakho zakuhlupha yebo bakurejecta kini yebo bakufuni kini konke lokho uthi uJesu nanonke enikhathelene nisindayo izani keminye izongiphamuza bantu bakaNkulunkulu bakhathazekile khathazwe imithwalo bakhathazwe izinto zasemhlabeni abanye kunezinto abakuzo namhlanje bafisa ukuphuma kodwa bakhona ukuphuma kuzo kunezinto ezibabambile kodwa ntambama namhlanje sizobe silethela indoda ekwazi ukukhulula umuntu athi uma ngabe idinga nomuntu ukukhulula uyaba ngokukhululwa impela. Awukho umgodi ongene kuwo manje ongeke uNkulunkulu uJesu Kristu ovele ezulwini owadabula amazulu wehla wezemhlabeni wafika wahlala esibelethweni sentombazana uMaria athe uNkulunkulu uNkulunkulu wakhe walidela izulu wezemhlabeni wahlala esibelethweni sentombazane waphila phakathi kwabantu wahamba njengabantu kebegcwele amandla uNkulunkulu lapha khona bonakala imbonakaliso namandla okumvezayo ukuthi indodana kaNkulunkulu wavusa abafile wavula impuputha amehlo inkukhu zakhuluma abangezwa bezwa wakhuluma uJesu kulo mandleni wafika usuku lapho yabethela khona esiphambanweni wona uma ngabe sebethele wacaba ukusathela ukedile ngaye kanti akazi uJesu ukusathela ukuthi kuzozala ibandla. Hey!
Sithi igazi likaJesu. Sithi igazi eliqoba konke. Yabona kunezifo ebathi ayilapheki. According to ama-health watchword but asilapheki. Kepha mina ngilethe indoda eyangena egumbeni lendodakazi uJayiro elethi iBhayibheli besekafile. Mina-ke banganazo izifo kamdlamini, bengangaphili nesifo emvangeli, kepha ubesefile. Ungcono wena ngoba uphila nesifo, sisengaphila. How much longer lo besekafile? Wafika uJesu wamvusa kwabafile. Fika uJesu wamvusa, wafika untombazane, wafika ekufeni. Namhlanje sekuthela indoda evusa abantu ekufeni. Sethela uJesu evusa abantu ekufeni. Badlamini, man of God, cela uzokhuleka nabantu bakaNkulunkulu entambama.